Ladies and gentlemen, sesiphinde sabuya futhi enye episode olunye uhlelo silibiza ngokuthi Star Wami right here on a favorite channel Umjolo Show. As per noma igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyalazi ukuthi ukuvela nje ku screen sakho ukuzokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Mhlambe nawe unendaba ufisa ukuyiveza ethinta uStar wakho kulula kakhulu ongakwenza email us to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so, don't forget to subscribe, like and also share this particular channel. Maphina futhi search, find and follow Umjolo on Facebook. We do have our Facebook official page. Ngangilandela nami udlala Matifana. Njengoba ubona ke la eceleni kwami khona izinto zethu esiyibekile la kwabantu besifazane Lady Bloom Juice ukuthi uyabona ukuthi akuhambi kahle kuwena ama-period akho awahambi kahle ama-hormones wakho awabhalansile noma nje umuntu olenqinayo ucansi oyinqenayo indoda nansi-ke ijuice yakho ngo-R100 abantwana ikhona futhi nayo kanti nabantu besilisa abangekho sexual active abanezifo ezikhona emzimbeni abafuna ukulungisa leso simo nansi ijuice ikhona-ke inamba la ngezansi ongakwazi ukuthi uyifonele ongakwazi ukuthi uyiWhatsApp mawukuthi uyawadinga lamajuice ukuthi ube nawo uwaphuze. Celeni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani mntakababa. Bhuti ngiyaphela qhawe kunjani? Hayi sikhona mfowethu. Siyajabula mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Sithathe nje usibeke asiqale ekuqaleni igama lenkabe esinayo bani? Igama lami bhuti uSibusiso kaNdlovu. Gatsheni. Buyabenyathi. Siyajabula mfethu kuba nawe la ohlelweni. Ngokujwayelekile abantu mebela ukukhuluma nje zona indaba zothando ukukhuluma ukuthi ufanda uthile ukuthi ubani umbhanqeni ubani wena yini ubeka la namhlanje? Singathi neyami inkinga icishe ifane bhuti ngoba ngidinga usizo la ngoma wengane yami. Okay. Uma wengane yami makuthi nje ngiyakulandisa ngingathi manje kuneminyaka emithathu sindawonye. Okay. Kule minyaka emithathu sesibe nendodakazi. Okay. Yeah, indodakazi yethu nje ayikawuqedi nonyaka. Kodwa ngumuntu osebenzela kude ngoba yena usemakhaya mina isikhathi esiningi ngiseGoli. Manje inkinga yona bhuti engiba nayo la ukuthi one umama bese right. Ube understand indaba ukuthi ngisebenza kude ngifika isikhathi esiningi ngifika ngoDisemba noma ngitholile ithuba phakathi nonyaka ngifika kodwa nje isikhathi esiningi bengumuntu oDisemba. Ngithe mangifika kulokhu izinto zangafana nasekuqaleni ngoba bengiyaye ngithi mangifikile nje ngosuku lokuqala ngifikile bengenzeki ngiyamboni. Okay. Kodwa kuloku aphelile amaviki ngathi amathathu ngingamboni mangithi ngiyazama ukuxhumana naye ocingweni isile umuntu obhizi noma kalibambile inhlobo ucingo. Mawukuthi ngiyazama nokuya kubo mhlambe ngicele osisi bakho ukuthi bangibizele yena. Umuntu ida ongekho ekhaya noma ungatholakali noma obhizi kodwa nje hleze kune excuse ekhona. So ngiye ngaba nezinsolo nami ukuthi mhlambe khona la ngasambi khona kahle ngoba yena umuntu engisafisa ukuqhubana naye impilo so ngathi nami ukuphenya ekuphenyeni kwami ngase ngithola ukuthi engathi usisi lo ngithe njengoba ngingekho mina wasale busy. Okubuhlungu kakhulu ke bafo kuloko ukuthi leli shenda busy ngalo umzala wami. Hawu. Yeah, umzala wami bhuti so ngiyaye ngazama ukuthi okay ngixhumane nomzala mhlambe yena ngangichazela ukuthi kwenzakalani noma kwenzakaleni. Naye umuntu ongidakayo. Umuntu ongidakayo futhi ngoba ngizamile ukuthi ngifike kubo kwa-aunty ngithi ngizama ukuxhumana naye ngifike ngekho njalo uma ngifike ngekho efonini akaphenduli ngisho message yami. So njengamanje unabantu abawu2 abangawabamba ama-calls akho wengane yakho umzala wakho. At the same time umention ukuthi ingane eninayo awukaqedi ngisho unyaka ayikabi ngisho nonyaka so usemithela umzala wakho kunjalo futhi. So bekunjani ubudlelwane bakho before yonke lento noma wengane before umove uye Johannesburg? Futhi bekukuhle njengawo bonke ubudlelwane especially ngoba phela ngicathi mhlambe manje ngiyoqeda unyaka wesibili ngisanda kumuvela eJohannesburg so
njengabantu abehlezi bendawonye besihleze sijabulile. Bengekho nakhala ngakho noma bengekho engikhala ngakho. Yabo. Iy'nkinga nje ngingasho ukuthi zenzeke manje umuntu useqala le ndlela yaseGoli ukusebenzela ngakhona. Ngale kokuthi labantu bobabili nawe sebevele bakunikeza ama-sign ngoku-avoida noma ukuqeda i-communication between wena nabo. Le ndaba wena uzicoshaphi? Yinto ekhulunywayo emphakathini, yinto ekhulunywa abafowenu? Uthola kanjani ukuthi umithiswe umzala wakho kangempela? Ikhona lokho kubuhlungu kakhulu wena bhuti, ngoba uma ngithi ngiyayilandela le ndaba, baningi abantu abaziyo. Sengisho khona la sihlala khona nasekhaya imbala, ngoba egcekeni uma ukuthi ngiyayilandela lento into abebeyazi kodwa manje bebeyifihla, bengayivezi ubala ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mina nje ngize ngithola lento ngifika la kahle kahle sekunesikhathi vele yenzeka. I-relationship yakho nomzala injani noma beyinjani before yonke le situation? Futhi ubihlezi kahle. Phela vele sabandawonye kuhlezi kunento esogwebhana ngazo kodwa nje ngaphandle kwaloko kugwebhana lokho akukho okutheni bengathi mhlampe kwenza singazwani. Besizwana nje sinomzala futhi besizwana kakhulu. Besizwana kakhulu ngoba ney'ndawo ey'ningi besihamba ndawonye ikakhulukazi mina ekhaya. Bekuyinto mfethu mhlampe niyijwayele, umkhuba eniwujwayele ukuthi uma kubamba intombi mhlampe nizogcina nishaya ingane eyodwa noma bayazi ukuthi umzila wami lo, umzila wakho lo, ingekho lento yokuthi egcine yenzeke kuma wengane yakho? Futhi-ke ngoba phela siyinsizwa kuyaye kube nakho ukuthi sibe neso entombini eyodwa. Kodwa isikhathi esiningi bengazi kufika emini kanje ngoba phela bekuyinto edlulayo. Yabo, mhlawumbe into yangaleso sikhathi kuya ngokuthi-ke mhlawumbe ubani ufike wawina kuqale lapho. Uma kungenjalo-ke shuthi-ke kuzoya ngokuthi intombi iqume ibayo. Kodwa nje bengazi kufike ekutheni-ke manje sesinyathelana iy'thende. Yani Hayi, bengazi kufike lapho futhi. Mfethu, namhlanje uze la kuhlelo cause khona into ofuna ukuyi-achieve. Yini ukuthola iqiniso kubona bobabili ukuthi mase solitholile mase wenzani? Uqhubeke noma wengane, wondle le ngane ezayo neyakho, yini kahle kahle oyimisele ngayo? Kulo mbuzo obuzayo bafu iy'mpendulo ey'ningi anginazo. Engikwaziyo njengamanje ukuthi iqiniso lona ngiyafisa ukuthola. Ukuthi kwenzakaleni. Futhi ngingabe ngiqamba amanga uma ngithi uma wengane yami angisamthandi. Ngenhliziyo. So nje kusayisifiso sami ukuthi kahle kahle sibone ukuthi sisengabakha yini ubudlelwane. Sikwazi ukudlula kule nto leyo. Kodwa-ke into ebaluleke kakhulu manje ukuthi ngithole iqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ngoba iyona into engidla kakhulu leyo. Yani no mfethu, asivele sibafonele yabo. Sizama ukufonela umzala, sizama ukufonela uma wengane, but ngifuna siqale ngo-Amali. Cela ungigaye inamba yakhe lapho dadewethu. Okuma wengane. Ukuthi ngikubhekele nje la iseduze yona impela. Nansi futhi. Okay mfethu. Ngiyabonga. Njengoba ngisho nje nabhuti into esingiphazamisa nje emoyeni kakhulu ikona ukuthi le ndaba le yaziwa wonke umuntu ngaphandle kwami. Yani Yabo, so ngiyafisa nami ukuthola ukuthi ahlahle kufike kanjani la. Umzala wakho mfethu ubani umzala wakho? Uthemba igama lamzala. Madoda, Uthemba ongathembekile. Uthemba ongathembekile futhi. Kodwa kulungile mhlawumbe useyochaza na into ezwakalayo noma ngingazi noma izozwakala. Cela ungifakela lapho ama-headphones mfethu. Right futhi. Hayi, kase kanzima. Iyaringa mfethu. Yebo. Hayi, kunjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma no-Amahle. Yebo, ukhuluma no-Amahle. Yebo, ukhuluma noDlala Matifana. Ngikufonela ngila kuMjolo Show sisi. Ngicela ungithembele futhi. Ngithi ukhuluma noDlala Matifana, ngikufonela ngila kuMjolo Show.
Dlala Matifana, umjolo show. Yeah, ngabe kwenza njani? Into eyenza ngikufanele dadewethu indaba ethinta wena nobaba wengane yakhe. Yabo lo mfana kaNdlovu. Ubaba wengane yakho Uba lo usibusitho. hawe ngikhuluma nomuntu oright impela ke. Kushuthi ngempela ngikhuluma nomuntu oright. Into eyenza ngikufanele Kwenza njani? nginaye la njengamanje uSibu uthi ufuna ukukhuluma nawe cause wena usawabamba ama-calls akhe noma ethi uyokubheka kini mebuyile eGoli ufica kuthiwa awukho so nje akazi ukuthi kwenzakalani noma khona into umfihlela yona noma khona into ongafuna ukumtshela yona but usezithola nje sewumuntu mhlawumbe usenesicefe kuwena cause uma ungayibambanga ifoni awutholakali so akazi kwenzakalani. Mana uSibu umjolo show. Kanti right kwenzakalani bana? Kwenzakalani? Uphi? Nangu khona sisi ungakhuluma mfethu uyakuzwa amahle. Ya amahle. Sibuyinda ngokwenza njani? Hey, Bafonela abantu engingabazi. ya ngixolisa nje ngokuthatha ngikufake ko TV. Kukaningi ngizama ukuxhumana nawe kodwa manje angikwazi ukukuthola. So ngize ngabona ukuthi angithathe mhlawumbe indlela ezoba lula ukuthi ngikwazi ukuxhumana nawe sikhulume. Kunezinto engingayiboni kahle noma engazizwa kahle bengifisa ungicacisele zona. Sibu. Yeah. Usibu usulele uSibu ukukhuluma nami uzohamba ufonisa abantu engingabazi angibazi naleyo mjolo show angiyazi ukuthi indona leyo. Ngizamile ukukhuluma nami uma ungifuna Sibu uyungithole kuphi? Uyungithole kuphi? amahle ngizamile ukukhuluma nawe, ngizamile ukukhuluma nawe kaningi inkinga yami awutholakali. Ngiyafika kini. Mana-ke Sibu. Awume Sibu, awungilaleli, ngicela ungilalele. Yakhuluma. Wesibu uzame nini ukukhuluma nami wena yini oyikhulumile nami njengoba ubuyile eGoli uke wakhuluma nami Sibu inkinga yakho uthi awufuni ukulalela indaba unganginika i-chance ukuthi ngikhulume Khuluma ngilalela. uzongilalela uzongilalela wena Sibu njengoba ufikile bekumele wenze iplan yokuthi ukwazi ukuthi uthumele noma ingane ingibize ingane uma ukuthi okay ke awungithola leso sikhathi ngiyaphuma ngesitolo Sibu ngiyakwazi ukuphuma mina mawukuthi ngifuna ngempela nothi lamasimbo wenzayo amasimba lento oyenzayo Sengingamasonto amathathu ngifikile. Ngizamile ukuthumela ingane kini lutho. Ngiyazama ukukufonela ngikusendela ama message lutho nje wena utholakali. Uhlezi une excuse ethile ukuthi khona busy ngakho uma ungekho busy awukho. Uma ungekho ngithumela ingane still awukho noma ubusy. Manje angisazi mina ukuthi ubalekela mina noma kwenzakalani. So ngithe akithi ngithathe inyathelo ezihlukile. Mana-ke kodwa uyazi ukuthi angithi esitolo ngiyaphuma ngesitolo ushula yini ukuthi ungilinde njengoba naqala kade sipatshelo bowukwenza lokho yini-ke manje sikuhlula manje yini lesikuhlula manje yini lesikuhlula manje ukuthi usuhamba ukufaka abantu othandeni lami nawe ukwazi ukufaka abantu bangaphandle engingabazi Amahle engihambe ngifonelwa mina isithunzi sami sikuphi lapho ngicela ukungenelela la dadewethu. Khuluma ngesithunzi. Ngicela yini indaba kuze kuthi manje kumele aze agade esitolo kodwa ekuqaleni bekwazi akakufonela kuthole mekabe kudinga. No bhuti wami ngicela ukuthi ungangeni kakhulu ey'ndabeni zami naye uyazi yena ukuthi yini eyonakele la uyazi yena. Cha phela amahle okay into eyenza ngingene wena amahle indaba yokuthi njengamanje usibuze la cause uthi endaweni kuyaziwa ukuthi wena ujola no cousin wakhe umzala wakhe okunguThemba so usethi-ke ufuna ukuzwa from you ukuthi ngabe iqiniso lonto noma mhlampe bayanisukela but into eyenza ukuthi abe nama-doubts ukuthi lento le ikhona ngempela yingoba vele nina nobabili niyam-avoida ngoba ngisho umzala wakhe akasamtholi manje ngendlela emdinga ngayo. Into eyenze waziwazi akuyisho yingoba mekufonela wena akakutholi uyawabamba nama-calls wena kaSibu. Okay bhutam, alright bhutam ngiyakuzwa but wesibu ngicela ukukhuluma noSibu wesibu. Yeah khuluma. Ngithi wesibu ulalele umuntu olalele njengamanje ozwayo nobukayo uthini mfethu uhlule yini ukukhuluma nami Sibu uhlule yini ukwenza imizamo ukuthi sikhulume silungise lento ngaleko ukuthi izolonke uzonekela indaba zami nawe izolonke. Amahle ayikho into engayizamanga futhi ayikho into engayizamanga ukukhuluma nawe ngizamile ngendlela ezihlukene and awutholakali. Naye ukhazini wami lo uThemba kawuyena angimtholi so manginganitholi nobabili ngithe angithathe inyathelo ezihlukene ngoba into ezogcina yenzeka
la ngihlangana naye khona noma ngikhuluma naye sigcina siba nenye inkinga. Ubani umuntu omdala oke wakhuluma naye Sibu mayelana nalolu daba uke wangisendela no message ukuthi okay amahle ngizosendela ngizobiza umndeni ngikubizele umndeni ukuze ukhulume kukhulunywe lento ukunokuthi uzohamba uyiveza ngama TV lento amahle ukusangana ke lokukhuluma ngoba angikaze mina ngidinga ukukhuluma nomuntu omdala mangifuna ukukhuluma nawe sekuqaleni manje uthi mangifuna ukukhuluma nawe kumele ngiqale ngikhulume nabantu abadala indaba wena ungekho available usukwazi ukuphumela ngaphandle yes Sibu okay ke ubufuna ngenze njani ke ngiyajola naye ngiyajola naye so what man awuphinde wena uhamba isikhathi esidukufu segoli amahle ungitshela ukuthi wena ninokhazini wami uThemba niyajola nimithisene njengamanje yona into ongitshela yona leyo andikungidla kahle okudlula wena ave ngidla kamnandi asengavelelwa nansi imhlolo amahle uyaziza ukuthi uthini kahle kahle okudlula wena ngoba wena uhlembe egoli and nawe bakhona obadlayo mina ufuna ngihlaleke mina ngadlo umuntu la uncane kamina futhi ungalinge nje ungijwayele amahle ukuthathaphi lokho ukuthathaphi mina ukuthi egoli ngiyadla mina egoli ukuthathaphi ukuthi egoli ngiyadla ngoba ngiyile egoli ngiyosebenza ngisebenzela wona nengane yami mangibuyi wona amanyala engibuyela kuona la wona amasimbi engibuyela kuona la ukuthi wena nokhazini wami nidlala uMary ngiyazi mina kunezinto nami ngeke ngiyibone efonini yakho ngiyibuke ngithule ungangibuzi ingani nokuthi wena ube nama conclusions zakho wena wanemizwa la ungalingi ukudakela mina sibuyazi kungidakela lamasimbo wakho amahle ungangisanganeli ngikutshela yazi lento yakho awutshengisi nokuyisola ngalento yenzayo awuboni nje iphuthe wrong lento yenzayo ukuthi wena udlane nokhazini wami nize nimithisane nize nimithisane amahle ngikhona nize nimithisane noma ngihambisa ingane ngihambisa kukhona yena ingane isiyazi ukuthi ubabwayo wena amahle njengoba wena unengane noSibu athe kumina ayikaqedi ngisho unyaka owodwa khona emhlabeni usumithi futhi yebo sengimithi kube yiphutha kodwa ke kumnandi ngoba ngimithise umuntu ongidla kamnandi futhi engimthandayo anginandaba futhi anginambe futhi ngiyayiqhenya ngalokho amahle usile ekhanda kodwa usile ekhanda ntombazana uyayizwa lento oyikhulumayo usile futhi kodwa angazi uphuma uxhasaphi yazi ngisile angazi ukuthi uphuma uxhasaphi ke wena angikwazi ukuthi uhlangana phi kuzongena indaba zethu nje angikwazi indaba zenu kamnandi hayi angaze ngitholeke into enjengayaqala so ngihappy akaqhubela egoli naye mina ngiright la ngikhona shem ngijabule iyahlanya le ntombazane okay ngicela ungibambele kanjalo amahle khona into engifuna ukuyenza uyangezwa amahle ngiyakuzwa futhi ukuthi nje okay ngicela ungibambele kanjalo yo unenkinga wena amahle wena unenkinga hayibo yo konzima emhlabeni ngabe ezulwini siyofika kunjani siyofika kodwa khona amahle bodwa Hello Hello yebo kunjani mfowethu Ngiyaphila bese kunjani? Ngiyaphila uThemba lo. Yebo mfethu yena. Lalela wemfowethu ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show. Yebo bese. Mfethu angizi ngempela nezindaba ezimnandi angifuni nakuloke ngikudrayisela ngino amahle la nomzala wakho uSibu angazi noma uyamazi labantu engikhuluma ngabo. Mfethu ngiyabazi mfethu. Mfethu ngiyabazi impela. Uyazi ukuthi indaba ngikufonela uyenzelani lento oyenzayo mfethu? Mfethu bakhona bowu lapha. Usibungi naye lawo amahle kodwa ukhona ngikhona eJudas ngikhona. Ngikhona wethemba nami. Yo bafethu ngathi nifake endaweni errong lento. Hello irong kanjani mfethu because ingane yakuvuma la ukuthi uyihlaba kamnandi iyasho futhi ukuthi ubuyihlaba kodwa at the same time uyazi ukuthi uma wengane wakhazini wakho lo okuwumfowenu. No bethu umzala bethu uyazi ngingayichaza nje lento uthi umzala uyazi umzala wazini Themba yini yaziwa umzala bethu umzala bethu
yabo mfethu ngicela ukuyiqala eqaleni lento. Okay. Ya mfethu ngicela nje ukuyiqala kahle mfethu ukuze uzoyi-understand. So la mfethu kunengane le lapho mfethu kuthiwa Amahle. Amahle mfethu wayefunwa yimina yayibona lonto. So umzala wangishaya emva ngendlebe wagijima aqale wamshela uAmahle. Amahle ayithola sekuthiwa usethandana nomzala. So ungayiyekela lapho-ke into yakho. Uthe ngokuhamba kwesikhathi umzala vele umuntu osebenza kugoli kanje umuntu ohambayo abuye emva kwesikhathi eside. Ngiyangithola phela. Ngiyakuzwa mfethu. So mfethu uAmahle uyena umoshe zonke mfethu into ekade mfethu ngingayilindele mfethu ukuthi engayenza. uAmahle ubelijwayele ukuletha ingane ekhaya. So ukuyiletha kwakho uAmahle manje akasayilethi direct kubazali bethu. Usevele ayilethe kumina zonke izinto efuna ukuthi uyifuna kuSibu uzoyifuna kumina. Anganadesho nje labafu ukuthi uAmahle wena usubaba wengane yakhe manje. Shuthi benidlala lo mdlalo mina ngingekho. Mina mfethu ngizokuchazela. Mina mfethu uAmahle angikholwa nje ukuthi ingane yami le akhuluma ngayo. Angikholwa nje mfethu ukuthi ingane yami. Ubalo uAmahle. Wathemba ungalingi ungidakele wena mina ngingena. Uyamazi mfethu. Wena ngichazela Amahle. Uzocishe lalela Amahle, lalela Amahle. Wena uzocishe waqhatha umndeni. First thing ekhaya nje kucatshweni ngenxa yakho. Wena wonke Amahle. Uyayizwa uyangilinga uwenza sure ukuthi vele awufuni isizwane nomfowethu. Lento wayenza ngamabomu and ngakutshena. Webafu awusangitshela ingani ke kodwa mina. Njengomzala wakho futhi indaba ungasangitshela ukuthi Amahle wenza. Imake ngiyichaze ngayisa lento kuma. Uyayizwa lento anti wakho wethu. So bengisa uma wayixoxa ukuthi emndenini kwase kuthiwa lento okungcono ayinyethelwe ingakhulunywa ukuthi lento yenze ngoba iyihlazo mfethu ingakho kade uzobona nje mfethu ngingasondeli eduze kwakho. Inkinga bethu ziningi mfethu ziningi. Shuthi nje ekhaya abafu ngitshela ukuthi imina nje uBhatome ekhaya. Imina nje uBhatome nina nazi yonke into. Yakhuluma bethu lento bethu kakhulu bethu hayi kancane bethu uyabona uAmahle bethu usiqalekiso sengane isiqalekiso bethu inja yentombazane vele Amahle imali lalela yangilalela sengiqalekiso manje mina Themba angikhozanga ukuthi lento izoqalisa umndeni lento esiqalayo angikhuzanga yini Amahle wena wawusengathi ulethe ingane kumina ngikhuza Amahle ubani ungifensa la ngitshela Amahle wena unengane unongane usula yini ukungichelisa mina Themba ungichelise Themba ukuthi hayi Amahle sengizokwebhana manje phambi kwami nina niyathandana nina musana ukukwebhana manje phambi kwami no bethu asithandana lengane le lengane bethu ngiyoba yitshela ukuthi lengane ithwele angikholwa ukuthi yami yabona bethu kunomunye umdida ejwayelene naye kakhulu yabona bethu ngizokutshela zonke izinto ke manje yabo bethu vele bethu bengifisa lethuba uyangithola ukuthi ngikwazi bethu nginabele bethu ngikutshene ngayo yonke bethu into enziwe lengane le bethu kunomdida vele owalapha ngasekhaya uyamazi nawe ukuthi phela bethu awumjwayelanga ngithi ayibona lonto lalela okade futhi ekhiyana naye yathini kumina akasekhiyana ngoba usekhiyana nami mina ubengifaka nje ngoba nakhe efuna ukusixabanisa ngiyabona ukuthi vele enenhloso ukuthi sixabane sibange njengoba sekwenzeka Amahle shuthi wena ubhizi eroundini ngiyakho nje ubhizi umatasa nje roundini yonke lento okhuluma ngayo lana ayikho lento amapha ayithi ufuna ukungifulela ngengane akwenziwa ufuna ungifulela mina ngengane ukuze ngizoxabana nokwethu ngekho nginemizwa ngimncane Themba imizwa yakho wafuna ukuchithele kumina wazi kahle ukuthi unengane nomfowethu iyona lo mizwa yakho loyo okay Wethemba kunengane ezayo manje esendleleni nenze iyona njani manje ngikhuluma ngayo ukuthi angikholwa futhi ukuthi yami angikholwa angeke ngihamba ma ubusungithuka ngoba usungithuka abasangana bobabili labo yazi yayizwa lona ngilala nawe lalela uthini lalela uthini koThabane lo ngasekhaya uthini koThabane uthini ngoThabane yena lo ngimaziyo uThabane bafu yes uyamazi ukuthi phela ujwayele ukuhlala naye kodwa lo
ukhathe umndeni ngoba iyona into evele ifuna le iyona inhloso yakhe waqala wangihlukanisa nentombi yami wangihlukanisa nayo ekuthukenza yonke into manje vele usengikhatha nawo yonke into nje ufuna ukuyichitha nje vele iyakubhora embhedeni akube kuwena wathi yakubhora embhedeni lalela ngangithandana nodudu kahle mina wena wafuka imosha yonke lento yes uyangithuka phela manje uyangithuka nina niyatakwa nobabili kahle kahle yabo abantu abangibhedelayo nje inina nobabili mzala khona engicelayo mzala ukuthi lento bethi nibuye sizohlala phansi ekhaya vele bethi mina ngazama ukuyibeka lento le kwathiwa ke ayiqashiswe sikhuluma nini bafo ngoba kwawena uyangidakhela phela mzala kade ngifikile 3 weeks ngila nawe angikutholi mangifika ka-anti angikutholi ngiyaxolisa lapho mzala ngoba manje bethu bekunzima ukuthi ngikwazi ukuthi ngikubone mzala ngoba ngizofika ngithini mzala kwena ngoba lengane seyivele sichifize yonke lento sengibona ukuthi vele inhloso yayo bekuyini mzala so mzala yabona phela ngisho kuthiwani mzala ngisho kuthiwa uyathatha mzala noma ungalinge usondele eduze kwalengane lengane izele ukuzokhatha izele uyizobona yonke into efamily yethu hayi bafo ningcole nobabili ekhaya nje akubhekwana ningcole nobabili ngamashi themba uyiphici kodwa ke imiphici manje ngakhuza kangaka amahle ungasasho lutho nje kumina angisafune lutho nje oluphuma kwena ngiright amahle ungasasho lutho nje kimi ngicela ukumbuza ukuthi ngamkhuza kangaka uamahle ngamkhuza kangaka amahle khuluma ngakhuza kangaka uyangidakela nasinini useyakudakela namhlanje vele uyazi singana kuyona yami le lapho kuwena uyawazi lokho yezwa yaba nenkani uzongithanda wena hayi sise qhubekani nithandane vela ningikhiphe nje kulenteni mzala uzomosha into ayizele uzomosha wavuma nawe kayise wavuma nawe yo ayikulungile bafethu hayi angazi amahle ivalile ifoni uThembi mina oyivala because angazi ngizothini hayi basangana lana bangisanganela bobabili bafo angazi ngempela ukuthi ngizothini yo fethi bayenza nje lento bayenza kanjani lento abayenzayo bafo ngiyazi mina lento endaweni engihlala kuyona ke manje ngifika ngithini ngifika ngithini ekhaya ngoba ekhaya kuphela kuyacaca bebeyazi yonke lento le ubhado omsho ukuthi bekuyimi hayi ngiyazi mina futhi lento yani ukuthi ngizoyenza njani hayi ngcono ukuthi ngivele ngithuthe ngihlale eGoli shothi phela makunje futhi ayi bafethu ngiyothemba ba ekhaya manje angazi ngempela subscribe like share channel uMjolo Show siyabonga kakhulu ukubukela kwakho